Sibingelele sibingelela wonke umuntu okhona use-South Africa kuphi la ukhona khona Swaziland, Mozambique, bani Eastern Cape noma ngabe kuphi la ukhona khona nakwamanye amazwe nje siyanibingelela nonke. Uyabingelela ke namhlanje uDr Spikili uyishingishane zomoya mavula vale emzini yamadoda ingqungulesha amaphiko. Siyababingelela bonke abantu sithi sanibonani. Cha ke namhlanje sengiphinde ngaba khona futhi namhlanje ngibuyile namhlanje kodwa kakhulu ke mangizobonakala ngivela kanjena isuke sengithintiwe hayi sezikhale kakhulu kwingcingo bangithinta abantu kunemibuzo ke nje emininganyana abangibuza yona ngabona ke ukuthi ke cha into enhle ukuthi kuphume le video. Bonke abantu sebabingelela ke abantu abazi uDr Spikili la kwaNdlovu ngikhuluma nje kule video ngilana kwaMhlaba uyalingana ngilana ekhaya la ngisebenzela khona ila ke ngikhona khona kodwa ngikwesinye seyigodlo ke njengoba ngilana engekho busy kuso kangaka kodwa kunalabo abantu abathile abakhethiweyo nje mawune izinto ezinye sizenzayo ke sigcine sizofinyelela kulesikole akusolesi okungena wonke umuntu kuso kodwa lesi mangabe siza kusona isuke kunezinto ezinkulu kakhulu esizenzile noma eziphathekayo sitholakala ke sesingena kulesigodlo lesi sithi ke njengoba ke ngikhuluma la namhlanje kunemibuzo eminingi engitholile kubantu abantu abafisa ukungibuza akade belokhu bebuza yona le mibuzo mayelana nendaba zokuphakanyiswa njengoba ke abantu abaningi bayazi ukuthi uDr Spikili into okuyona busy ngayo kakhulu la eksebenzeni ukuphakamisa abantu esuke badinga impumelelo nabantu abathi sebakhathele ukuhlupheka kodwa mako wangena la kwaNdlovu cha inkinga zakho ziyaxazululeka noma ngathiwa uzala uthwele imithwalo enjani siyexazulula siyakhona ukuxazulula inkinga zabantu esami isiphiwo saba lapho nje ekutheni ngikhona ukuxazulula inkinga zabantu bese ke futhi abantu siyabaphakamisa abantu bahambe bayothola imisebenzi abantu baphume enhluphekweni bahambe bophila kangcono baphilise nemindeni yabo. Udaba ke oluphambili kakhulu udaba lokuphakamisa lokuyilona abantu ababuza ngala abantu abaphakanyiswe la ekhaya kaDr Spikili bayangibuza bangibuza ngemigomo ukuthi cha bathi Dr Spikili siyabona ukuthi izinto zethu zihamba kahle kuyalunga nje konke esikwenze nawe siyayibona impumelelo ikhona kodwa manje sixakwa ukuthi ithini imigomo noma yona lengcebo le yokuphakanyiswa ingcebo le ithatha isikhathi esingakanani ikhona ingabe iyavuselelwa yini noma kayivuselelwa futhi okunye ithini imigomo okumele siyigcine. Cha ke ngiyasho ke namhlanje ngithi cha ubuhle bokuphakanyiswa kuhle ngokuthi akufani exactly nokuthwala kodwa ke umuntu othwele vele niyafana naye nomuntu osuke ethwele ngoba ayikho into azokudlula ngayo ngokwempilo izinto lezi aba nazo nawo banazo umehluko wena ukuthi wena isuke wena ungazange wazi wachitha igazi isuke singakujoyinisanga imigomo emibi lana ke mangabe sikuphakamisile thina la eKwaNdlovu siyasho nje ukuthi umgomo wokuqala nje obalulekile ukuthi kumele uzile ukudla inyama yengulube khona lesilwane lesokuthiwa ingulube kumele uzile ukudla ingulube ungayijwayeli ingulube makuthiwa uyidlela ingulube ngcono uyidle ngephutha kuba ukuthi nje ungayidla lapha phela ngoba nako upholoni kuphi kwezinye izinto kuyenzeka ingulube ifakwe nakumavoros uthola ukuthi wena wazi
noma makwenzekile iphutha noma kube kanye noma kube kabili kodwa kungabi ukuthi ngaso sonke isikhathi wena udla inyama yengulube. Isizathu salokho ke inyama yengulube ayihlambulukile. Umuntu nje kahle kahle usuke esebenza ngabantu noma umuntu osuke eyinyanga noma isangoma noma umthandazi sesizidle lezo nyama kodwa kubalulekile ukudla leyo nto ngoba leyo nto iyayikhathalisa izinto esuke zakhiwe ngamakhambi esintu. Ingulube eyiphuphisa imithi isilwane nje noma sifuyiwe ekhaya ngathi singathi mawusifuyile usibekele kude ngaphandle komuzi kungabe ukuthi siphithiza la egcekeni. Masiphithiza la egcekeni sixosha nezidalwa ekhaya sixosha namadlozi. Ingakho ke sithi ke lesilwane kubalulekile ukuthi ungayidli ingulube. Umgomo wokuqala bese ngathi nje ubaluleke kunayo yonke imigomo. Bese uthi ke okunye nje ujwayele phela ukuthi ke noma ke uvuka kumuntu wesimame makuthiwa kunemithi oyisebenzisayo makade wenza inkonzo yalapha egamerweni before uyothinta lawo makhambi lawo esintu uqala udlule emanzini nje uthi ukugeza nje uthi ukugeza uyihlambulule bese ke wehona ukubuyela ezintweni zabo. Umgomo nje obalulekile into ekwazi ukuphazamisa izinto eziningi amafutha engulube. Vele ke amafutha la enyameni akhona. Ilokho nje okubaluleke kakhulu. Ukuphakanyiswa ke akuyona into ezivuselelwayo. Mawaphakanyiswa nje kanye la ekhaya sohlahla usibona nje la ekhaya sizobheka ukuthi izinto zakho zihamba kanjani. Ngoba ke ngeke ngachaza kwenye ivideo ukuthi phela umuntu uhamba service njengemoto. Ngani ngoba kuningi ukungcola esikweqaba la endleleni mangabe sihamba singabantu ushaya isikhathi siye la kufiwe khona sihamba yonke indawo yethina emncwabeni kuphi noma ikuphi akukho lapho ongangenwa khona. Asinawo leyo mgomo ukuthi kumele wena ungabangcwaba abanye abantu khona la kumele ukuthi ungayikhona. Kodwa ke nje kubalulekile ukuthi umuntu hamba vele sibheke nokuthi izinto ngabe sahamba ngendlela okuyiyona indlela esigcine thina ziyiyo. Yilokho nje okuhle ngokuphakanyiswa. Futhi ke noma kungenzeka kuthiwa uNkulunkulu uyakuthatha uyadlula emhlabeni into enhle ifa lakho lelo sisebenzile akulona ifa elinemigomo yokuthi liyophela ngoba wona usuhambile. Cha, lihlale likhona nje into osukuyisebenzele into eclean engenamgomo nambandela. Akuzukusho ukuthi hayi sekufuna uhlezi ugqoke impahla eyi1 sekufuna ungagunde ekhanda sekumele wenze in sekumele uhlezi uhlaba imbuzi noma uhlaba inkomo. Cha, kodwa ke imisebenzi uyayenza ngoba makwafika la ku Dr. Speaking sabona thina la masibheka enhlolweni zethu ukuthi wena kunomsebenzi owukweletayo. Hayi ke siyakutshela nje uthamba ekhaya ufike wenza umsebenzi othile. Mawenza umsebenzi othile izinto zakho zolunga ngoba thina ukusebenza kwethu kuncike kakhulu edlozini kuncike kakhulu emsamo kuyahambisana nomsamo. Uma ngabe umsamo wakho uvalekile noma wathakathwa noma wabulawa siyakwazi ukubona ukuthi kunenkinga ekhona emsamo wakho enje ngemuva kwalokho lenkinga sibese siyakulungisela yona futhi sikunikeze ixazululo. Sinayo yonke indlela yokuxazulula inkinga yomuntu asuka abhekene nayo. Ngakusho nje ukugcwala umlomo ukuthi zimbalwa inkinga ongafika nazo la ekhaya kwa Dr. Speed la kwaNdlovu la kaMhlaba uyalingana la engisebenzela khona zingaxazululeki ngokwesiphiwo nathi esaphiwa sona ngabantu abadala. Injalo nje indaba. Akukho kuningi kakhulu ke namhlanje engizokusho bekuyilokho nje ukuthi ngitshela abantu ukuthi cha mabakhululeke abantu ngemigomo. Asinazo izinto ezimbi ezizokwenza ukuthi ube nemigomo eminingi mhlawumbe uthi usubulala abantu uthi usuchitha igazi uthi usugalela isikhathi sokuphila. Cha, into yalana nje mangabe ulungise kahle izinto zakho zihamba nje emlibe. Kubalulekile ke futhi ukuthi ungalungisi izinto zengcebo kuphela ujaha ukuthi ube nemali usuke lapho ungaqiniswa. Sinawo enye indlela futhi la ekhaya esisiyenza umuntu esimqinisa ngayo ngaphandle kokuphakanyiswa. Sike sikuphakamise mase sikuphakamisile bese siyakutshela ukuthi cha sekumele uthole ibodyguard ke okungalona leli libonakalayo leli litholakala liphethe inhlokondlela zezibhamu kodwa khona ibodyguard esiyekwakhele lona la ekhaya sikunikeze lona.
lekwazi ukuthi libheke impilo yakho ukuthi wena mangabe ufa nje kumele ufe ngokuthi nje sekufika isikhathi kodwa ungahanjiswa ukuthi amalumbo abantu noma ungahanjiswa izitha nje isinoma kanjani kalula nasekhaya lakho libe khona leli bodyguard lizopatrol ekhaya wena noma ulele libheke nje isimo ekhaya lakho kungadlalela abathakathi ekhaya lakho kungabe ikhaya kancane ligcaluza nje igebengu ukuthi sizogangela khona noma umuntu acabanga izinto zakhe ebhedayo acabanga ekhaya lakho ikhona ke ibodyguard esilenze elibheka impilo yakho isecurity ke ibalulekile ngoba nenibona endaweni eningi nje kugadwa kuba nama security kwenzela ukuthi ungaganga walula so ke makuthiwa usuphakanyisiwe soyibona ingcebo soyibona imali yangena bese ukhohlwa wena ukuthi cha phela kodwa kufuna ngibe nalo nebodyguard kusho ukuthi ke le umsebenzi yonke siyayenza le umsebenzi la ekhaya ukuthi umuntu siphinde simvikele ngeke nje ube nemali usuka lapho usonga izandla uthi wena cha nje uyothandaza kube kuphela kufuna kube khona okunye ukuvikelayo ngoba njengoba nje uphumelela baningi abantu abangakujabuleli ukubona omunye umuntu ephumelela mawuphumelela nje lokho unakho nje babona imoto yakhe enhle babone lokho nalokho yawunhle babona ibhizinisi lakho bakuzonde ngenxa yalokho bakuzondela phela umuntu abantu abaganga bakuzondela nento encane nje enhle abayibonayo kuwena bese kuvuka umoya ingakho ke sithi ke kubalulekile ukuthi libe khona nebodyguard ukuze uvikeleke phakanyiswe ukuze inhlanhla iqhubeke phinde futhi ube nayo indlela yokuvikela lezo zinto zakho ngabe yini ngabe imali yakho ngabe ibhizinisi lakho ngabe yini yakho ingcebo yakho nje uphinde uyivikele ngabe inkomo zakho noma ngabe yini wakho kodwa kubalulekile ukuthi kube nesivikelo ilokho nje akuningi kakhulu osunda namhlanje abantu angifuni ukuthi kuningilole kade baze badideka ukuthi sikhuluma ngani namhlanje besikhuluma ngemigomo yokuthi cha ukuphakanyiswa kwala ekhaya kwaNdlovu ingcebo yakhona ingcebo nje enhle oyithola engenayo imininingwane sinalo ibodyguard liba seceleni sesikunikeze lona elizokwazi ukuthi iphinde libheke futhi singagcini ngokuphakamisa kuphela singakunikeza ibodyguard kuba khona lokho kuyenzeka okunye okubaluleke kakhulu mangabe umuntu ke adinga idirection eza kwa Dr. Spikili la kaMhlaba yalingana kulula nje uza straight mawuhamba ngemoto yakho ngabe usuka eGoli ngabe usuka kuphi usuka eMnambithi usukaphi uza straight kube ngathi uze eJozini mawufika eJozini wele ibridge uhambe straight ubheke eBhambanana ungakafika eBhambanana kune stop lapho kuthiwa iseMathayini ikhona la ofike wehle khona mawudlula eJozini mawehle lapho ke muhamba nje ngepublic transport amatekisi wehla lapho ke thina ke la ekhaya ke sobe sesiyahlangabeza lapho ngoba khona kuyibanganyana mangabe usuka eMathayini akuyona indawo nje ongakwazi ukuhamba ngeenyawo ngaphandle mangabe usemusha ke kodwa mase uthe ukukhula impela siyahlangabeza phuma imoto yakhona la ka Dr. Spikili kuhlangabeze lapha ya estopini ekuthatha kulethe egcekeni ekhaya mawuza ngemoto yakho futhi kulula nakhona ufike ujike khona lapho eMathayini phakathi nendawo eJozini neBhambanana ilokho nje ama direction ahamba kanjalo kodwa ke mawuseThekwini irank eza la kwaMhlaba yalingana ise1CA mangabe useGoli ilapha ya eWonders ilapho ke ukutholakala khona imoto ezizo kwa Dr. Spikili kwaMhlaba yalingana ilokho nje ngizoba nxusa impela abantu ukuthi cha maba subscribe kule channel ka Dr. Spikili mangabe aka subscribe kule channel impela ngibona ngathi usukuyibambezela ngoba ziningi kakhulu indaba esiza nazo kule channel ezithinta ukuphila komuntu othandayo nje nofisa ukuthola ulwazi ngezinto ezithile angayiqondi noma ngawo umsebenzi wesintu noma ngamakhambi esintu nomuntu ofisa ukuba nemibuzo ethile aka subscribe kule channel abe ingxenye ye channel ka Dr. Spikili ukuze sizokwazi ukuthi sixhumane naye makuphuma ivideo nje
isheshe ivele kuwena kuqala isukuyibeka emathubeni usubscribe ushare isukuyibeka emathubeni ukuthi makuphuma ivideo usheshe ukwazi ukuthi usheshe uthole sifike kuwena indaba zishisa ubone ukuthi kwenzakalani yilokho nje ukuningi kakhulu ngizozibiza inamba zami zocingo inamba yami nje 071 106 9603 071 106 9603 enye futhi 072 65 88891 072 65 88891 izona ke inamba lezo zika Dr. Spikili atholakala kuzona lega 071 iphinde futhi yenze lento le okuthiwa WhatsApp ya WhatsApp la WhatsApp ilokho nje angibonge ngicela ningibambe evidweni elandelayo bye bye.